imnandi ngendlela esimanga ifuna nje umoya ongcwele akubukele yona ngiyakhumbula ke bazalwane ukuthi uma siqala le ncwadi sisaqaqisa ukuthi le ncwadi lena ihlaziya uhambo labazalwane ababephuma ezweni lokuthunjwa eBabylon bebheke ezweni labo laseJerusalem la khona bebeyovuselela indlu yenkosi amen khona bakhonze uNkulunkulu ophilayo bathi sasesithi ke lo myalelo kwakufezeka kwesiprofito sika prophet uJeremiah owathi kubo uNkulunkulu uyothi emva kweminyaka engamashumi ayisithupha abakhulule esandleni samaBhabhilona noma endlini yokuthunjwa abaphindisele ekhaya amen sikhumbula ke bazalwane kuleli verse lithandwa abazalwane ngingazi ukuthi bayaqonda ukuthi sikwenze njani la khona uJeremiah ekhalaza uNkulunkulu abesithi uNkulunkulu ngiyazazi inhloso enginazo ngawe akuzona inhloso zokubulala kepha ezokuphumelelisa lelo verse ke livela la bazalwane prior to le ndaba yaEzra la khona uJeremiah wayekhalaza uNkulunkulu ukuthi kungenzeka kanjani uNkulunkulu ukuthi wena uthathe thina siyisizwe sakho usizo ekuthunjweni nami kungenzeka ukuthi uNkulunkulu wena ukuthi usowakhohlwa isithembiso sakho owasenza nobaba oAbraham ukuthi lelizwe yakwanika lona kuze kube naphakade nawe usothi wena uNkulunkulu uzobathatha ubahlalisa le eBhabhiloni usephendula kanje uNkulunkulu uthi lalela ngiyazazi inhloso enginazo ngawe akuzona ezokulimaza kodwa ezokuphilisa ezokuphumelelisa now lento isho ukuthi uhamba kwabo bayiso eBhabhiloni kwakubiza ukuthi khona bayobona ukuthi kunjani ukuhlala ngaphandle kokukhonza uNkulunkulu now leyo nto yayizobabona oyakhe enhlizweni zabo isidingo babona isidingo sokuthi kunjani ukuphila ngaphandle kwemiyalelo noma ngezimbiso zikaNkulunkulu now ngesinye isikhathi bazalwane uNkulunkulu usifaka ezimeni khona azosakha abese eyasiphumelelisa haleluya now nalabazalwane babebhekana nesimo esithi asibe njalo bayiswa ezweni lokuhamba la khona bayokuphulukana nento abebeyithanda ukhonza uJehova basho athi umpostoli Paul asho into efana nale athi kukhona phakathi kwenu emzwile ukuthi bayenza ububi obudlula ngisho nalabo abangakholwa uthi angikho lapho ngenyama kepha ngenhliziyo sengibanikele uSathane ukuze imoya yabo ilungiswe haleluya nakwenzeka ukuthi abazalwane enkonzweni sithi siyakhonza sibone umzalwane ukuthi hayi uphambuke kakhulu sithi umzalwane akuhlale ekhaya mhlasimbe manje wabona ukuthi kunjani ukuhlala ungakhonzi uzobona ukuthi kunjani ukhonza uNkulunkulu ngempela bazalwane sometimes I do believe ukuthi umzalwane othi esenkonzweni kodwa ebephila impilo yasemhlabeni akakubona ukubaleka kokukhonza because kuyena kuyafana ithi sinaye la ebesezweni nasezweni bekuyifanele ukuthi usenkonzweni nasenkonzweni uphila nje ngokufana now uthi uPaul umzalwane njalo ngabe simkhiphe merele ehlala nje khona azokwazi noma alungisise ngoba abone iqiniso athi kwenye indawo athi khona bezwela ukublaspheme ukuhlambalaza ngoba sometimes bakhona abazwela abahlambalaza izwi bengaboni amen now lana ke sinamhlanje sibhekane nendaba elokwenza cishe lokwehlulela kwalabazalwane now uyakhumbula ukuthi as they come bebuya ekhaya labantu abafani khona osigoloza phakathi kwabo abahamba nalabo sengathi bayakholwa bona bajabulela ukuthi kubuyela back eJerusalem but inhloso yokubuyela ayifani now usiba bebuya ekhaya eJerusalem abanye baya ngenhloso yokuthi bayokhonza uJehova but abanye bajabulela nje ukuthi siyekhaya the minute befika ekhaya bakhumbula ukuthi konke lo umhlaba kwababa banandaba nale ndaba lapho kuyovusa umuzi kaJehova bakhumbula umhlaba
nobuRishi babo endlela bephila ngayo lapha eJerusalem. Now inkosi ikhipha umyalelo oqinile ukuthi abahambe baye eJerusalem. So you remember that last week sikhulumile ngakuthi ehambeni kwabo bebenikela ngokuthanda kwabo futhi abanye bekhetha ukuzinikela bona imizimba yabo ukuthi thina sizowela noma kunzima eJerusalem. Amen. Now lithi iBhayibheli babefika khona bayofika bayakhe indlu kaJobe bathi khona indoda eyayinabo. Le ndoda iyo ereceive lencwadi ngalesi sikhathi. Lo mlayezo ophuma uNkosi uEzra uthi ke la ndoda lalela. Hona labantu ubaphindisele ekhaya. Ukhethe phakathi kwabo amadoda owathembayo. Hallelujah. Now akasibheke ukuthi uEzra lo wayebani sike sakhuluma naye phambilini futhi. Kuthiwa uEzra wayindoda yayifundile inolwazi umthetho kaNkulunkulu. Le ndoda kuthiwa yayindoda engade iumlevi ethe ekuzalweni kwayo yakhuliswa ukuthi iyazi ukuthi yona ibizele noma izalelwe ukuyokhonza uJehova. Le ndoda yayiyazi ukuthi yona ibizele ukwazi umthetho kaNkulunkulu. Naw ngalesi sikhathi inkosi izangena ithuma yena le ndoda ukuthi ndoda siniswela ukwazi umthetho. Hona abantwana bami ngokwazi umthetho kwakho ubabonise indlela. Now asifundeni ke lapha ku verse 25 ya verse 28. Ezra chapter number 7 verse 25. Wena ke Ezra ngokuhlakanipha kaNkulunkulu wakho okusesandleni sakho. Misa abahluleli nabaholi abaya kwahlulela bonke abantu abangaphesheya komfula. Bonke abazi imithetho kaNkulunkulu wakho nongayaziyo limfundise. Bonke abangayikwenza umthetho kaNkulunkulu wakho nomthetho wenkosi mabahlulelwe ngaso sonke isineke, noma kube ngokokufa noma okokuxoshwa, noma impahla yabo ibe yisizi, noma kube ngukuboshwa. Makabongwe uJehova uNkulunkulu wawo baba obeka enhlizweni yenkosi ukuhlobisa indlu kaJehova eseJerusalem. Wehlisela phezu kwami umusa phambi kwenkosi nabeluleki bayo naphambi kwezikhulu zonke zenkosi ezingamaqhawe. Mina ngaqiniswa ngokwesandla senkosi uNkulunkulu wami esasiphezu kwami. Ngabutha kuIsrayeli abayizinhloko ukuba bakhuphuke nayo. Hallelujah. Esicela usibonge Yesu. Iphilile baba wethu namandla ontezwi lakho lenamandla. Khuluma namhlanje ekuseni intando yakho phezu kwempilo zethu. Sikhulekela uNkulunkulu wethu kuba silizwe silikholwe bese siyalenza izwi lakhe egameni likaJesu. Amen. Now into yokuqala uEzra inkosi esho uEzra uthi kuyena la ku verse 25, and you Ezra according to the wisdom of God that is in your hand. Amen. Enza ngobuhlakani bukaNkulunkulu obusesandleni sakho. Hallelujah. Now uEzra uyaziwa bazalwane. Uyindoda efundile. uEzra uyaziwa. Uyindoda eqeqeshiwe. Abahlaziyi beBhayibheli bathi uEzra wayengumunye wabantu abambalwa abesakhuluma ulimi lesiHebheru abebesele. Meaning kulo 70 years akade labantu beboshiwe lapha eBabylon baphoqa ukuthi bakhulume ulimi lakhona. Bashintshwa ngisho namagama banikezwa amagama akhona asezweni lokuhamba. Hallelujah. Now kuthi mase benikezwe wonke lamagama bekhuluma lelimi ekuthiwa is-Arabic ekade bona bekhuluma lesiHebheru. uEzra ngoba wayesifundiswa wayehlele njalo ehlala lencwadi yomthetho ulimi lesiHebheru aliphumanga kuye. Hallelujah. Now ubuhlakani baNkulunkulu bahlala kuye. Isizathu salokho ukuthi incwadi yomthetho yayihlezi esandleni sakhe. Uthi wena Ezra enza ngokuhlakani
bukaNkulunkulu obusesandleni sakho. Hallelujah. Nor did Ezra, your wise, go there and wenze ngendlela obona ngayo. No. Enza ngokuhlakani bukaNkulunkulu obusesandleni sakho. Lokhu kwakumyalelo oqondile ophuma kwenkosi. Now Ezra, I know ukuthi unaso isipiliyoni. I know ukuthi wena seloko wazalwa wawuhlezi nje udumisa. Wena Ezra ubaba wakho, haleluya, umlevi. Kini banidla niyathandaza. Ekseni bahamba uye enkomeni uqala ngokuthandaza. Ezra, ngiyazi ukuthi wena wahlala iminyaka ethempeleni ufundiswa umthetho and uyindoda ehlakaniphile. But obakho Ezra uhlakani abukho enough. Ngifuna usebenzise lo hlakani obusesandleni sakho obukaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Many times senze amaphutha singabazalwane ngoba sisebenzisa uhlakani obusemakhanda ethu. And we make wrong decisions. But bazalwane nibizelwe ukusebenzisa ubuhlakani obusezandleni zenu. Hallelujah. Umzalwane akaphulukani nezwi likaNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu lengobuhlakani. Usho njalo uPaul Paul uthi amaJuda afuna ama-sign namandla. Abesethi amaGriki bona aqalazana nobuhlakani. Kodwa uJesu Kristu ungobuhlakani namandla kaNkulunkulu kuphelele siyokuye. Now uma sikuKristu sinabo ubuhlakani bukaNkulunkulu. Uma sikuKristu sinabo ubuhlakani bukaNkulunkulu. Uthi umbhalo uSolomon mayibhala incwadi yeZakha uthi ubuhlakani bukaNkulunkulu bumile emgwaqweni. Buyakubiza ukuthi hoza. Uthi ungaya ekhoneni uye emakethe ubuhlakani buthi hoza. Kodwa abantu babalile ubuhlakani. Kodwa labo abakholwa igama lakhe, abakholwa kuye, babizwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Banikezwa ukuphila okuphakathi. See, if we reject Jesus, we have rejected the wisdom of God. And ngiqinisile ngithi bazalwane, many people, they have rejected Jesus. And ma urejecte uNkulunkulu alikho elinye igama esingasinda ngalo. Amen. Athi umbhalo wamaHebheru ngensuku zakudala ngendlela ezahlukene uNkulunkulu wakhuluma kithi ngamakhosi nangabaprofeti nangabapriest. Othi kodwa ngensuku zanamhlanje uNkulunkulu ukhulumile ngathi ngendodana yakhe uJesu Kristu. Ukuze ilona lo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi. Now Ezra, with that wisdom, leader lo msebenzi. Amen. Osesandleni sakho onobuhlakani bukaNkulunkulu. Now uthi khetha amadoda. Amen. Khetha appoint magistrates and judges who may judge all the people in the province beyond the river. Amen. All such as the law of your God, and those who do not know them you shall teach. Ezra, khetha amadoda, okanye khetha magistrate namajaji phakathi kwalamadoda onabo. Uma kukhona phakathi kwabo ongawazanga umthetho kaNkulunkulu, teach such. Mfundise. Amen. Now, I know for sure, bazalwane, many are Christians, many are leaders who do not know the law of God. Many, I'm talking about ibandla. Well, of course, they don't care about ibandla. But I can assure you, many are men of God. Many are Christians abangalazanga izwi kaNkulunkulu okanye abangawazanga umthetho kaNkulunkulu. You know why?
simply because the day they walk bafika esontweni. What we normally do, hleze ukhuluma ngale, we check ukuthi umuntu unalo talent nalo uhlabelela. The next thing uyabuza ukuthi ose treasure. Kodwa you don't know in the ground yokhona kwakhe. Amen. Mainly because emabandleni ethu we have made this mistake. Uma wengafika nje drive Mercedes Benz, then bayifika la ngaphambili ngizokucela ukuthi abe khona kushona. And the minute ophinda next week ngiya-arrange nama-elders ukuthi kumele simgcobe khona azothola isikhundla enkonzweni. But such person akawazanga umthetho kaNkulunkulu. And that's irresponsible of the church. May uNkulunkulu asize ukuthi leli bandla singabi njalo bezilwane. Mayifika emisa lapha imoto yakhe bazalwane sijabula kakhulu kodwa akahlale lapha alalele abantu abaqeqeshiwe because sinabo la phakathi. Amen. So it's highly important bazalwane ukuthi we are aware that we don't follow abantu because bangamagago. Because bazalwane ugago uyingozi ayikho into eyingozi. Uthi uJames ulimi lisikanyana esincane emzimbeni lisitho esincanyana nje kodwa uthi lingaduma izwe lonke. So many are pastors, I have known them, believe me you, who are good teachers. Ongathi mayinama la lonke ngawa umoya la nivuka madlengozi. But such people, some did not even know the law of God. So you make sure izinto ekufuna ukuzizwa bese nani ngoba you are good pretenders, you pretend sengathi ngomoya. I've seen such people as well in my little days of call. I've seen abantu mina ngime lapha ngemuza umuntu ehlambalaza eblaspheme abone bangene kumoya. Bengisibuze hloboleni nabazalwane ethi umuntu ephambana noNkulunkulu bone bangene kumoya bazi hawe. Or kuthi abuze ukuthi umoya ubone lokho usubangene. Ngabe umoya kaNkulunkulu. But ibandla elihola ngabantu abaphethe esandleni sabo ubuhlakani bukaNkulunkulu, I am telling you, that is the strong church. Ibandla elithi njalo uma lifanele lithathe isinqumo esibalekile babizane bavule iBhayibheli. Such church, it is the church that use the wisdom of God. Ibandla elithi mangabe kukhona umholo ongasekho bafuna ukumreplace bahlale phansi bakhuleke babeke izwi kaNkulunkulu badecide ukuthi ubani ozoreplace ngabe ufit enough ngokaNkulunkulu. Such church is a strong church. Hallelujah. Abazalwane emakhaya ukuthi mayibhekane nenkinga ahlale phansi athandaze ayishise ngebeze eBhayibhelini lakhe. Such Christian is a strong Christian. Because such Christian, he trusts in the wisdom of God. Amen. Hallelujah. Many are Christians abangakwenzi lokho. And as such Christians, they get lost. But you, Ezra, now appoint amadoda before beqala umsebenzi bafundise umthetho kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Just a couple of weeks ago, as I called 3 gentlemen, we'll talk more ngayo. I want to mention amagama abo. And we seated with him. I said, gentlemen, ngelinye ilanga nizoba ngabaholi. But before you need to be taught, bazalwane, I will never, ever ngimxoshe bafuna ukumxosha. Ngibeke umuntu esikhundleni la ngazange ngamfundisa. Angeke. Ngoba I know ubungozi baleyonto. I've seen it. Bazalwane, khona ubhale ethanda ukumfuza uthi ayikho into ebuhlungu emhlabeni nje ngenkomishi enganalutho uma izama uku-overflowa iyawa ephilile. Ayikho into ebuhlungu engangayibona
umfundisi ongaqeqeshwanga ezama ukushumayela. Ayikho into ebuhlungu njengomzelwane ongazange aqeqeshwe ezama ukufakaza. Ayikho into ebuhlungu njengomntwana otalented kodwa engaqeqeshwanga ngokwenkonzo ezama ukuhlabelela enkonzweni. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umama ezama ukuthandaza kodwa engazafundiswa ukuthandaza kodwa kuthiwa akahole bandla ukuthandaza. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ubaba ezama ukuthandaza ehona ibandla kodwa engakaze aqeqeshwe. It's dangerous, brother. It's dangerous. But you, Ezra, if there is such man, teach them the law of God. Amen. Bafundise izwi likaNkulunkulu. Now let's check if the Old Testament yasivumela ukulona ngoba angithi sifike i New Testament silapha ku Titus chapter 1 verse 5 zolofundela lapho. Incwadi kaTito chapter 1 verse 5. Ngakushiya Krete ngenxa yalokho ukubuhlelo okusaseleyo umisa amalunga emizini yonke njengokuba ngakuyala. Uma kukhona ongasolekiyo indoda emfazi munye enabantwana abakholwayo abangenakusolwa ngokushinga nabangalaleliyo ngokuba umbonisa umelo ukuba abe ngongasolekiyo njengomphathi muzi kaNkulunkulu ongaziqhenyi ongesiso isififane ongesiso isiphuzi ongesiso isibi ongesiye ohalela inzuzo eni. Amen. Now Tito ngakushiya eKrete ngaso leso sizathu ukuthi wena khetha amadoda alungileyo abangaphuzi kusho iBhayibheli bazalwa kusho abanganawo umhobolo abaphethe imizi yabo kahle ubakhethe lamadoda ubenze abaholi abadikoni ebandleni. Amen. Uthi lapha I think we chapter 2 kuTimothy uthi amadoda azi ukufundisa amfazi munye uzayiphendulela uPostoli Paul uthi ngoba onabafazi abaningi ingqondo yakhe ayikwazi ukuzinza into zikaNkulunkulu xakekile lokhu lo inkinga umfazi yedwa ingqolelo bomama ngoba nathi siyinkinga nabo basho njalo siyabavumela ba right kodwa can we imagine mama njengoba siyinkinga usukuthola amadoda awu2 stress ongasube nazo now as much as nendoda nayo futhi uma inabafazi abaningi inkinga ayikwazi ukuphathela kaNkulunkulu ngoba esontweni elilodwa nje uthi la nenkinga eningi ngayo by the time ezofika uSunday ofika xaswele ngathina. Amen. But the point isekutheni khetha amadoda awulungele umsebenzi. Amen. Amadoda awaziyo umthetho kaNkulunkulu awufunde lapha ku chapter 1 verse 9 khona lapho kuthi verse 9 obambelele ezwini elithembekileyo ngokwesifundiso aze abe nakho nokuyala ngesifundiso esiphilileyo nokwahlula abaphikayo. Hallelujah. Obambelele phi ezwini nesifundiso esiphilayo. Amen. Ukuze mayala lisho njalo iBhayibheli ale ngomthetho nesifundiso lesi asifundisa asazi. Now bazalwane I remember one of the things engayifunda kumfundisi wami uNzuza. Sana lalela umuntu umama ngeke ngibize ngikabuzwe niphatheka ngoba ngiyazi emkhosini. Ujwayele ukukhuluma lapho ekhosini udumile lo mama lo. Lo mama unokukhuluma almost close to 45 minutes ngimlalele. I used to umlalela ngisakhula. Wayengxenye ngosami.
abanye bazohinda nje ikhuluma ngani. Lo mama is very arrogant. Why isikhulumi nje siqabile? Uyalaleleka. But I notice ukuthi ukuthi njalo bakuthiwa akakhulume ayale abantu. Now kuhlukile bazalwane ukuyala nokufundisa nokushela izwi. Enkonzweni iziyalo zincika ezwini. Sibazalwane, we don't share experience enkonzweni. Isipiliyoni it means nothing ngoba kuthiwa ubula bukaNkulunkulu bungcono kabi kunobuhlakani bomuntu. Usho njalo umbhalo zakhe. Uthi ubula bukaNkulunkulu bungcono by 10 times than ubuhlakani bomuntu. So it doesn't matter bazalwane ukuthi ungacabanga ukuthi lento ozoyisho kumina ngumzelwane inhle kangakanani. Because kukhona izinto zasezweni ezibukeka zinganalutho. Athi umuntu hayi kunani. Ngeke singayenza nje kunani. No. Lokubonza bazalwane lapho. Even if ukhuluma, even if uyisikhulumi, but to be safe, ukuze ungaze kusho izinto uphume eceleni ungaboni, ncika ezwini, zikhambe ngezwi, ukuze ungabi nokusoleka. Amen. Now bengeke ngilalele lo mama, ngilalele ukuthi lo mama wena ukhuluma izinto ezinhle, but most of the time angihlaziya inkulumo yakhe, nginothise ukuthi ayifithi indawo eBhayibhelini lenkulumo. Yizinto nje azishoyo ezinhle zasezweni. Angiyenzele isibonelo bazalwane. Kuhle kakhulu ukuthi ngithi kunina bazalwane intombazana ayiziphathise kwentombazana. It's a good thing, but it is not biblical, because enkonzweni kunabantu asuke bengazona intombi. Now you cannot generalize ungayanga ezweni. Izwi alikho la lokukhuluma khona ngokubaleka kwaleyo nto, but izwi lona liphaleka ukuziphatha in general. That means likhuluma nentombi nto, likhulume ngalo osephazamile, liphinde likhulume ngosemdala. Hallelujah. But if ustika nomuntu oyedwa, then lo ongekho kuleyo situation umvalela ngaphandle completely. That is why abanye abazalwane bagcine bengaseze enkonzweni. Because umuntu uzimela ngengane zo5. So therefore ngifitha phi uma uMasibandana azokhuluma nezintombi. You understand? Amen. Umfana onengane zo6 noma bengane abahlukene kufike mina ngangezwe insizwa eshumayela eFaith Mission dala. Ngalibala bazobanomhlobo leFaith Mission. Ngangisebhambayi. Yathi insizwa sukana ngaphambili athi mina ngiyensizwa nsi. Mina akekho othinta leli bhande lami umuntu unisibazalwane. Izinjumelo zabantu abangaqeqeshwanga. Now bazalwane ungitshela. Njengoba uyinsizwa nsi, sisindiswa ngobunsizwa bakho na noma sisindiswa ngomusa na. Ngoba even nalabo abangazona insizwa nsi uma bekuJesu bayikwedlula wena uyinsizwa nsi. You see, that's a different when you teach. When you teach the word of God, kunezinye izinto uNkulunkulu aziletha kithi ngomusa, hayi ngomthetho kaMose ukuthi mawungasele into uyakhishwa intombi into uyakhishwa ngomama. No, enkonzweni asikhiphi umuntu. Bonke basindiswe ngomusa kaNkulunkulu. Amen. Now, ukuze si-avoid such destructive teachings, we must have the wisdom of God in our hands. Amen. Ukuze singaphazamiseki. Yabona lezi ngane njengoba zinje zinhle. It is not for me njengomfundisi ukujaja ukuthi lo sentombi into lo manje, kodwa ngithi uNkulunkulu uthi uyanithanda futhi hambani kahle. Ukuthi kwenzakaleni in the past, it is none of my business. Amen. Because izwi likaNkulunkulu le-apply igrace kuwo wonke umuntu. Uthi uPaul uma kuzoya ngokuziqhenya, uthi mina ngingaziqhenya kangcono kunalabo abaziqhenyayo beziqhenya ngomthetho wenyama. Hallelujah. Uthi kodwa konke ngawushaya indiva ukuze ngimazi uKristu. Hallelujah. Mina ngashiya umthetho wenyama, ngase ngilandela umthetho kaMusa.
Hallelujah sihlobo sami. Incwadi kaEsra isibuyisela ngqo lapho. Amen. Now, into yokugcina la efuna sibheke phansi kwalesihloko sithi according to the wisdom of God in your hand. It is the judgment. Izwa ukuthi uthini? uEsra. Whoever will not obey the law of your God and the law of the king, let the judgment be strictly executed on him, whether for death or for punishment, for confiscation of his goods, or for imprisonment. Now this is Old Testament. That's the one. Come Old Testament. Indaba yomthetho eqinile lendlela. Ongawuzwa umthetho kaNkulunkulu Ezra. Ongumthetho nami lo engimekona ukalesi sikhathi. Makabulawe. Okanye aboshwe. Okanye athathelwe impahla yakhe. Okanye axoshwe ezweni lami ngiyinkosi. Hallelujah. Now, there is judgment even in the New Testament. Although in judgment, the New Testament is shugile. Now you will survive la emhlabeni. La emhlabeni you will get away with matter because the abafundisi is soft. Sinomusa. But be careful. There is a hell at the end of the day. You may lie to me. You may pretend to me. But woe unto that day. Ngoba leza usuku bazalwane. Leli uJesu athi liyakufika njengeseya. There will be a judge. You see, abafundisi abantu abathanda ukushumayela nge-judgment bazalwane ngoba mabazalwane bayabalekisa. Hey, let's judge o. Judge. Basho njalo ifundiswa. Ngokwalalela i-deleted. Wawayibuka. Yes, deleted. Bawumahlalela njengawe uzoyibona ngekhadi zomahlalela. Kujwayele lapha deleted abahlasela uKristu bathi amaKristu judgmental. Bathi just because sithi abantu abangaphuzi bangajoli. Kuthiwa is judgmental. But we are not bazalwane. People are called to God. But abantu babizela ukuphenduka because I always say kubantu izwi lokuqala eliza ngesiprophet nomvangelo wokuqala umvangelo wokuqala eBhayibhelini wavangela ngoJesu uJohn the Baptist umvangelo wokuqala wavangela ngoJesu mayihamba evangeli before esho into uthi uMateyu wazwakala ememeza ethi phendukani now lelo ivangelo lokuqala Phendukani ngokuba umuso wezulu sondele. Akaze uJohn ashumayele leli thina selishumayela esithi hoza unjalo. iBhayibheli bazalwana kimi. Uthi uJesu, he who wants to follow me must deny himself first. I've never heard that when Jesus said come as you are, people must understand. uJesu ukhuluma ngokuthi be ready to change, but I will do it for you. There must be an understanding. Ukuthi wena zinikele umtrust mina ukuthi ngizokwazi ukushintsha because wena ngeke uzoshintsha. But you must be willing ukushintsha. But ukushintsha akukho emandleni akho, usemandleni kaKristu. But wena give yourself to Jesus. He will change you. But you see, if you are going to give yourself to Jesus, but you still refusing to change, then uJesu ngeke azakusize ngalutho. So if usomntwana kaNkulunkulu, we singabafundisi nabazalwane, we have a right to judge you because sikujaja ngamazwi wena owafakaza wathi wena uyakholwa asikusukeli. Then uma sisithi ke ungadakwa ingoba wena uthe uzoye ukudakwa. Uma sithi ke ukujona ingoba wena uthe uzoye ukujona asikusukeli. Now engixakala umuntu ongakholwa ongasonti uma etshela thina abakholwa athi siyamjaji hlanga naphi nani uze alibale nje ulinyazwa yini
ingoba uyazazi mhlawumbe unembeza wakhe siyabonga ukuthi unembeza ithemba lelo lokuthi now in judgment bazalwane we cannot have an excuse why singeke saba ne excuse of judgment because uJesu washunyayelwa kithi phambi kwamehlo uthi lo apostoli kuXhosa seGalatia uthi nabagalatia nithathwa ubani uthi phambi kwenu uJesu washunyayelwa kwadweba isithombe soJesu ebethela uJesu evuka uthi manje semphazamiswe yilokho kwenu meaning aninayo excuse because uJesu washunyayelwa yimina kini phambi kwenu nani khona nalo ubufakazi simtshela sithi lo Jesu Kristu simtshela ngaye wafa wavuka yini lese nikhuluma na Ngicela ukufundele uRomans chapter 2 verse 1 to 6 AmaRoma chapter 2 verse 1 to 6 Ngakho awunakuzilandulela wena muntu noma ungubani owahlulelayo ngokuba ngalokho wahlulela ngakho omunye uyazilahla wena ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho nawe siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso kubehlela abenza okunjalo ucabanga lokho yini wena muntu owahlulela abenza okunjalo ubukwenza nawe ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kaNkulunkulu na kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bukuyisa ekuphendukeni na kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulelwa okulungileyo kaNkulunkulu oyakuvuza yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe hallelujah amen now you see Ezra use the wisdom that is in your hands choose amadoda ubafundise umthetho ongawulandeliyo lo mthetho akana excuse mahlulelwe amen sihlulela ngani bazalwane ngobuhlakani kwaNkulunkulu ukuze yilona lo angabe ne excuse nokuziphendulela amen ngokuba na if umzelwane wehlulela abanye ngabe wena lokhu behlulela ngakho uyakwenza yini na ubahlulela kanjani wena ungakwenzi amen usho njalo uPostoli wabaPostoli abesethi kodwa anazi yini na ukuthi nabo abayakuhlulela ngokuhlulela kaNkulunkulu bahlulela ngoba bona ibona bamkhethileyo uyena futhi abamkhethileyo and in fact bazohlulela ngokwakhe uNkulunkulu abesethi uPostoli Paul abazi umthetho bazohlulela umthetho kodwa abazi uKristu bazohlulela ngokwazi uKristu amen now bazalwane we do not have an excuse if siphethe umthetho kaNkulunkulu esandleni sethu sawubeka enhlizweni zethu uma siphambana nayo sizobhekana nenkinga sizohlulela lo judgment amen so asifanele bazalwane nangephutha uma siyakhala sibanda silishiye ngaphansi izwi ngoba omunye hleza ngaba nexcuse ethi mina bamfundelanga izwi amen but sibizelwe ukuthi njalo sehlule athi uPostoli lapha kwincwadi yaseKorinte I think chapter 5 mangaphuzi athi anazi yini na ukuthi nina ningabahluleli na ngoba nina liphethe izwi likaNkulunkulu athi ngokuba kubhaliwe ukuthiwa baya kuhlulela izizwe zikaIsrayeli behleze naye esandleni sokudla sikaBaba amen abesethi baya kunikezwa amandla okuhlulela ngisho nezizwe ezingu12 zakaIsrayeli now who then say don't judge me because the word says if sinalo izwi then we can judge
according to the wisdom of God. Amen. Amen, bazalwane. Kodwa ke who he ofanele ajudge? God himself, but also even nalo ophethe izwi kaNkulunkulu ngabe yena uyalenza yini na? Amen. For kubhaliwe na kuthiwa ozwe umthetho akuyena oyakuphumelela oyakusindiswa, kodwa kuthiwa owenzayo uyena oyakusindiswa. So ngabe uyawenza umthetho? Mfundisi bathi nginenkinga eningi ezinye zazo zihlula ukwenza. Bazalwane, I'm standing here ngizazi inkinga zakho ezikwenza ukuthi uwone. Mfundisi ngiba nje ngine stress, ngicela kuphuza nje because of stress. Did you try to pray? Ngabe uke wakhuluma nabazalwane na? Ngabe uke wahlangana nabo na inkinga yakho? Or uke wafunda lona iBhayibheli? Or because you see bazalwane, you cannot, what I learned in the Bible is awuzukusolve iproblem again. IBhayibheli libizokuthi ube nobudlelwane nalo every day. Last week you want to say bazalwane bakhulwane. No, not last week, a week before. We are called to pray. Zonke isikhathi. You can't pray once and then blame God 20 times. Yonke inkinga edale kusuka lwengane, but now you pray tonight, then you want me. And ukhumbula futhi uNkulunkulu akatshela wena. And a prayer is not a method to manipulate God. Bazalwane. Mawuthanda ungacabangi ukuthi uNkulunkulu uzozizwa under pressure ukuthi aphendule. But wena, you must pray. He will answer ngesikhathi sakhe. The last point. Bless be the Lord. That is our last point. Who put such things? Blessed be the Lord, the God of our Father, who put such a thing as this into the heart of the king, to beautify the house of the Lord that is in Jerusalem. Which things, bazalwane? Asiyabonga uNkulunkulu obeka enhlizweni yenkosi lezi zinto ukuze bakwenziwe kube kuhle umsebenzi noma indlu kaNkulunkulu, endlu kaNkulunkulu. Amen. Kubongwe kanjani? Ziphi izinto esibonga ngazo? Umthetho nobuhlakani lobu obubeka enhlizweni yenkosi. Sibonga uNkulunkulu. Now nezwi siyabonga uNkulunkulu ukuthi sinalo. Hallelujah. Konke esinakho sibonga uNkulunkulu. Now uEzra uyaphendula manje, ukhuluma uEzra manje. Esezwile ukuthi unikezwe responsibility to go and teach. Ezra uacknowledge uNkulunkulu kuqala before aqala umsebenzi. Uthi makabonge uNkulunkulu. I know I'm a good teacher, but glory be to God. I know ukuthi I know the law, but glory be to God. I know ukuthi ngiyaziwa ngoEzra inkosi imthembile, kodwa glory be to God. Why? For it is by grace we have been saved, so that no one can boast. With Ephesians chapter 2 verse 8. Awifunde kubudiswa. Yena amabese ngwathanda labazalwane. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Ngokuba ngomusa nisindisiwe. Amen. Ngokuba isipho sikaNkulunkulu, it's a gift bazalwane. Ezra acknowledges that lokho wayenakho kwakuyisiphiwo bazalwane. Ngiyathanda ukwenza ama-correction ingqondo bazalwane. There's no such thing bazalwane. Anointed man of God. Ayikho kaNew Testament. Igcine ka Old Testament.
New Testament, we are all anointed. But into esihlukanisayo iziphiwo zikamoya. Old Testament uDavid wagcotshwa ngenkosi. Samuel wagcotshwa baba abapriest. But New Testament bonke baba abapriest according to uMpriest Peter. Bangabendlu ikalezonke. Bonke bahlanganyela kanye nopriest omkhulu onguJesu Kristu. Amen. Meaning bazalwane, if you hear anywhere, I heard it many times, a special anointing, this needs to be corrected. There's no such thing as special anointing. Awungaqobo eliphakeme ngomsibani bazalwane, anginalo ugcobo eliphakeme. Icebo lami lokushezi liyafana. Icebo lami loslim usazamfowethu liyafana. Sonke sisindiswe ngomusa. The only thing that operates in New Testament bazalwane, grace. Amen. Hallelujah. Amen. So therefore bazalwane, glory be to God. Sibonga uNkulunkulu. Amen. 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 I teach you these things so that you may not have excuse. Now you see, if you go around, don't criticize, lalela uthule, ubusuyakhuleka uzini. Sicela ukusukumisa indoda kaNkulunkulu, man of the moment. Ona ugcobo oluphezulu ngendlela esimanga. Say, God have mercy. La uhleli khona uthi uNkulunkulu engakubusa. Because inkulumo nje izona ezenze ukuthi abantu bayitshele ukuthi uNkulunkulu phezulu kwabanye abantu. Uthi uJesu Kristu bayifundisa abafundisi bakhe, abafundi bakhe. Uthi lalelani, akangabikho phakathi kwenu ozibiza ngothisha nomfundisi, because imina umfundisi. Hallelujah. Imina umfundisi. Meaning nami ngimela nginesiphiwo sokufundisa imfundiso zikaJesu Kristu. So ugcobo lubani kuJesu Kristu. That is why uIsaiah mayikhuluma ngokuza kaJesu umbiza the anointed one of God. Hallelujah. Amen. For the anointed one of Israel shall come and rule over his nations. After prophet Joel, in those days I shall pour my spirit in all flesh. Meaning, bonke abantu bazomukeliswa umoya umunye. Alekho umoya oziba ngaphezulu kwabanye. Hallelujah. Abathi, so your daughters and your sons shall prophesy. At your mid-servants and servants shall prophesy. Hallelujah, bazalwane. So therefore, alekho umuntu ozothi mina ngigcotshwe ukudlula lo, or mina ugcobo lami liphezulu ukudlula lo. No. Athi uPaul, for we are called, kwincwadi yama-Efesus, I think in maybe chapter 5, for we are called in one spirit, in one body, one baptism, and one death in his resurrection together with him. So abesethi therefore sineziphiwo zikamoya. Athi abanye benu bangabafundisi, abanye benu bangabangaphi. But notice ukuthi those are the uthi iziphiwo umoya uzihaba ngendlela yakhe. Iziphiwo bazalwane. So umfundisi usebenza amashumayela isiphiwo. Usifundo mayemela ehlabelela usebenzisani isiphiwo. Umfowethu lo oshaya kwigumba le usebenzisani isiphiwo. Hallelujah. Ungamshezi mayemela efakaza usebenzisani isiphiwo. Uthembiso mayiqhubula iphinga la isebe gaxa usebenzisani isiphiwo. Masinikela la sisebenzisani isiphiwo. But umoya munye. Akekho ngaphezulu komunye. Hallelujah bazalwane. Let's use the wisdom in our hands. Ukuze siyazi lezi zinto. Abesethi uPaul liqapheleke bangabi khona abazoza kini bezonikhohlisa. Colossians chapter 2:16.
athi abanye bazolibenzela ukuthi bagcwele kakhulu, abanye bathi bantu bayasabatha, abanye bathi bona thina silandela i-Passover ne-Pentecost. Athi zonke lezi zinto sezidlulile, zazizinto zakudala zaka-Old Testament, uthi zazilungiselela into entsha ezayo enguJesu Kristu sefikile, sonke sesisabitha kubani kuyena. So asumeni ngeenyawo ke bazalwane, sibonge uNkulunkulu according to the wisdom that is in our hands. Hallelujah.